BMK YouTube Production, amadoda angamenya, sabona intende siyangena, sabona kuphithizela, sisho phakathi, bagcwele abantu, naku thina sithi memfu. Ngani zakwethu sila eThekwini, besizulazula nje sithi qala qala. Sezwe i-keyboard engathi kune keyboard eshoyo e-workshop. Manje siyasuka njengamanje njengala, siyasuka siye workshop. Siyobona ukuthi kwenzakalani. Sibona abantu begcwele, bagcwele benzani? Baphambana abantu, yilaba abadlulayo noma yilaba abathatha izithombe noma khona into eyenzakalayo, asithi shuye sibangene. Ngibingelele ngiphinde ngamukele umbukeli, igama lami nguMayenziwe Ngubane from BMK Uju Production. Namhlanje ke sila eThekwini endaweni yase workshop lapho umfundisi uShibe ehoste khona inkonzo noma ngithi nje umkhuleko omayelana nokuvala zonke izingozi za December. Ake sibone ukuthi inkonzo ihamba kanjani. Ngiyathembisa futhi mbukeli ukuthi sizothatha uvo lawo wonke umfundisi okhona nabanye abazalwane abakhona. Ake singene sibone. Mfundisi, siyabona ukuthi abantu bahlangene la, abazalwane bahlangene, mhlambe ngabe kwenzakalani, inhloso enkulu yokubahlanganisa abazalwane? Alright, inhloso enkulu nje mhlambe umuntu angaqale ayisho, mhlambe asibonge ithuba from you guys ukuthi nifike nizosupporta, it means a lot. Then mhlambe umuntu into angakusho ukuthi ngathi nje ngihleli endlini kwanomnyalezo ofika kumina ukuthi ake sihlanganyele sonke eThekwini, sihambeni siyokhuleka, senze nje just something a festive prayer, because kujwayelekile ukuthi uma ngabe kuphela unyaka abantu sebegoduka baye emakhaya, kuthiwa kuney'ngozi zo-December, kuney'ngozi zanzani, abanye baze bayiqambe even nangamaphasika kuthiwa kuney'ngozi. So sizomelana naloo nto. Inhloso nje kuzothandazela ukuthi uma sigoduka sithole ithuba lokuthi sigoduka semakhaya, siyothanda imindeni yethu, sizothanda, akukho ngozi ezokwenzeka, akukho lutho elizovelela abantwana bakaNkulunkulu. Iyona nje imessage esizoyidlulisa. Sizovala everything ehlelwe isitha ukuthi intshontshe abantu ngalesikhathi sefestive. Akukho ngozi ya December yenzeka ngegama lika Jesu. Ngingathi nje uma sekufika isikhathi esinjengalezi la abantu khona bejabula ukuthi singakhohlwa into enamandla, uNkulunkulu ongumnikazi wezinto zonke. Ngamanye amazwi, uyena ozozivikela, uyena ozosikhusela, uyena ozokubonelela izidingo zethu, uyena ozo ozokhuza nengozi ezitshalwe isitha. Uma kukhona imihlangano eseyihlalile yaqedwa kwathiwa kuzokwenzeka into ethile ebuhlungu empilweni zethu, sizothembela enkosini yamakhosi, yona yodwa izoyivula indlela nakule festive season. Sifiseleke bonke abantu eSouth Africa uKhisimusi omuhle. Sesiwela unyaka, siwele singene enyakeni omusha obugcwele izibusiso nentokozo noNkulunkulu. Iyiphi imessage ongayidlulisa kubantu base South Africa? Ngifisa ukusho njengoba ngiyakholwa ukuthi abantu abayigcine, abenze sure ukuthi bayaphepha. uDecember uyafana nazo zonke izinyanga ezikhona. Imessage nje engingayidlulisa ukuthi ezintweni zonke nje, kukho konke uku-enjoya kwethu, singakukhohlwa ukuthandaza, ngoba siyamdinga kakhulu uJesu, siyamdinga emphakathini esihleli kuyona, siyamdinga emndenini yethu, siyamdinga emakhaya, uwedwa nje personally uyamdinga uJesu. Mina bengibuyele ecaweni nje, uma ngithi ngiyadlula ngezwa ukuthi abantu basekhaya, amaphimbo akithi lawo, ngangena ngakhonza, sengiyagoduka manje, ngikhathele. Bekumnandi kodwa ukukhonza uNkulunkulu. Mbukeli we-BMK YouTube Production, na uzibonele ngane kwethu ukuthi yini eyenzekala la e-workshop. Abazalwane bahlangene ngento yinye yokuthi ingozi aziphele emgaqweni njengoba kuqala amaholidi. BMK YouTube Production ibikhona izofakazela nayo. Siyivala la kwanamhlanje. Khumbula inkundla zokuxhumana uyakwazi ukuthi usilandele. BMK YouTube Production inamba yethu yiyo le uma ukuthi unomcimbi ufisa nawe sizokushuthela wona. Gama nguDanki ngiyivala la kwanamhlanje. Let me love you and leave you. Bye.